Awusahleli kamnandi sizongezene ngasemlilweni kuhlekwa kunamahlaya esibayeni kubhonga imbongo ey'nkondlweni. Ingane imzimba zaziveze ngekho amadoda yini ukubeza. Uma sewulambile amasayigcwele phama eguleni, bengekho abantu abagcwele phama ey'bhedlela ekuguleni. Indaba yaqala ukonakala ngakhona-ke ekuqaleni, sekunamadoda onhliziyo umba isicuthele ngey'bhamu ngasesibayeni, adubula ingane amakhosikazi abayeni nentombi ezaziyokha amanzi emfuleni. Ungabuza ngisho i-Blood River yachithekelwa igazi engakaze libone ngisho eNineve. Ngakho-ke thina singakwazi, hhayi ngoba singakwazi ukwazi, siyakwazi ukuthi iy'nhliziyo zethu yisele ney'bazi ukuthi sesixolile akusho ukuthi sesikhohliwe. Babona siyabahlula ngolwazi base bathi idomu lezi ayiphathe odomu pasi. Okubi sasingakufundi sasikukhafula sagcina siziqanjwa amagama ngalokho kukhafula kwathiwa singama kwamanje lelo gama lisangihlula. Uma nifuna sikhohlwe okwenzeka sibuyisele nabazali abahamba besebenzela thina emadolobheni. Ngiyezwa ukuthi baphelele ey'ngalweni nasey'ntabeni, ngiyezwa ukuthi abazali bedani bafonqa nibafake esakeni, nenjini zemoto nibajijele phansi ekujuleni kwasemfuleni, nenza ubulimi ophindiwe nakhohlwa ukuthi emuva bashiya betshaleni. Hey, bashiya betshale thina intsha yokhula ngokuqina. Ngakho-ke emaqhawe ayihloma ihlasele ngomqondo, silahle phansi ikhala imfundo kubo wethu umkhondo. Babe sibandlulula ngey'ndawo zokuhlala bethi kuzona kuhlala abamhlophe. Ongahlala kanjani-ke wena ungekho mhlophe? Sakhula nathi safunda imbali ukuthi emhlabeni akekho umuntu omhlophe. Kwabonda babethi bamhlophe babengekho mhlophe, ngaphandle kwamaqhawe ethu emathuneni asaba mathambo mhlophe. Ake sibhekise phansi inkophe, siyayikhohlwa indoda ephezulu enenhliziyo emhlophe yathi noma sibamnyama nomlanda siwuqophe. Singakwazi, hhayi ngoba singakwazi ukwazi, siyakwazi ukuthi inhliziyo zethu yisele ney'bazi. Siyabonga Mpungose.